Enhle kwabangcwele. Bani leli thekule likaMenzi wezulu nomhlaba. Sesiyamdumisa manje odumiswa imihla yonke, amen. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla onke. Yisa bonke abamkhonzayo. Busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Jehova ngumalusi wami, ngikweswela mina senziwa sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini. Uyavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe. Iziduku zami zimzasikhumbulanga ngiseseswini sikamame. Ayazikhumbula namanje ngenxa msakhe nangegama lakhe. Uyabuyisa umphefumulo wami emadlelweni amahle. Angihole endlini zokulunga ngenxa yomsakhe nangegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba okubi, ngokuba wena Jehova ukimi. Tonga yakho nodondo lakho ziyisihlangu sokungivikela, ngiyathokoza ngazo. Wena uyindala isithebe sami ebusweni bami ngaphambi kwezitha zami. Gcubile ikhanda lami amafutha, izindebe zami ziyachichima. Impela okuhle nomusa okuvela kuwe Nkulunkulu kuyangilandela imihla yonke yokuphila kwami ngenxa yomsa wakho. Ngiyakuhlala endlini yakho Nkosi Jehova kuze bese phenduka izinsuku zami ngokuvumela ngomsa wakho. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla onke. Yisa bonke abamkhonzayo. Busisa kuva kwethu kwanamhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Khumbula ke ukuthi namhla wenze izwi kaJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuzophela insuku zakho. Ungaphuthi ukumkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho ngale mina kuvuse ngayo. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nanku umphefumulo wakho ongukaJehova. Umkhonze ngokumthanda. Noma uhamba endleleni mkhonze ngoba uthwele nguye nasekuhambeni kwakho. Noma uhlezi endlini yakho emini mkhonze. Noma usemsebenzini zakho mkhonze ngokuba nguyena onika umphefumulo wakho ukukhuthala. Noma uthuma indodana yakho indodakazi yakho uyithume ngegama likaJehova. Uyithanda indodana yakho akuphe yona Jehova ebuhlungwini nasekuhluphekeni. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla wonke. Yisa bonke abamkhonzayo. Busisa ukufa kwethu kwanamhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Uyifundise kahle indodakazi yakho ukudumisa uJehova uNkulunkulu wakho. Ungazi uthwala icala layo ngongayifundisi kahle kwakho. Izinsika zendlu yakho mazidumise uJehova. Neminyango yendlu yakho mayidumise uJehova. Bani lethiwe nehloniphayo likaMenzi wezulu nomhlaba. UMenzi makavume ukusuguqa kwethu nokusithoba kwethu. Amen. Nkosi uNkulunkulu Nkosi yomusa nesethembiso. Siyabonga nokubonga usigcina kwakho ngalobusuku banamhlanje na isilandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla onke. Yisa bonke abamkhonzayo. Busisa ukuvota kwanamhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Siyabonga Nkosi Jehova ukuzivusa kwakho Nkosi yamakhosi. Vuka nathi Nkosi Jehova ngalensansa namhlanje. Usinike izingqondo eziphaphemeyo. Usinike ukukhuthala Nkosi Jehova emsebenzini wokusiphilisa. Ubuthongo bokuvilapha bungasembathi. Nkosi Jehova sinike umoya wokukhuthala. Silime sihlakule silinde sikulimlene sikuhlawuleyo. Uyibusise Nkosi Jehova imisebenzi yezandla zethu. Siyakuncenga ukwamukela ukuncenga kwethu. Kungabi ngokusho kwethu ngisho kwakho Nkosi yethu Thixo wethu. Ningavilaphi sono kuvilapha. Umuntu ovilaphayo ufana nenje ehlala ngicela ukudla kubantu. Iphi kwalomthandazo thabatha igeja ulime uzophila ngakho. Ungahambi ucela ukudla kubantu isihlabelelo. Fika nathi. 24 isifundo noma libalele lima ngoba usazi isikhathi uNkulunkulu azonisa izulu ngaso noma liyana lima uhlakule ulinde kungonakala okulimile nokuhlawuleyo uboba uyezwa kungabe sedeleli salamazwi boba namahloni uhamba ucela ukudla kubantu kanti uNkulunkulu ukuphilizana zakho bawusebenze ngazo ungahamba ucela ngazo ukudla manje ke wena sewuhamba ucela ukudla ngazo na awusebenzi ngani ngazo bonke abavilapha bayolahlwa kazi labo lobizwe esandleni sabo aliyokubizwa esandleni sikaNkulunkulu ngokuba bamthela ihlazo uNkulunkulu ngokuvilapha kwabo. uNkulunkulu baphile izandla basebenze abasebenzi izandla zabo bazigcinela ukuhamba becela ngazo ukudla bamthela ihlazo uNkulunkulu isilandelo sebandla uNkulunkulu onamandla onke yiso bonke abamkhonzayo busisa ukufa kwethu kwanamhlanje usigcine ngomsa wakho amen usinike izinhliziyo zokugcina imithetho yakho ngale nozivuse ngayo ebuthongweni ebese singenamandla okusivukela kubo ngaphandle kwakho uma ngumfundisi bosifundisa wena ukukhuthala ukuze abantu babone lokwathi uNkulunkulu akusetshenzwe uma wena mfundisi uyinhloko kuvulapha kubantu awuzoba umthwalo phezu kwabo na futhi wena uzophila ngani kuzoba ihlazo elingakanani uma wena uhamba ucela ukudla kubantu na uma wena kuyisilwane sika-Adamu no-Eva okwathiwa kuye ensimini yasedini lima ulinde bonakala uthabatha isimo sobunja uyazethuka wena ungathandi ukusebenza isilandelo sebandla uNkulunkulu onamandla onke yiso bonke abamkhonzayo busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje usigcine ngomsa wakho amen ngokuba kwathiwa umuntu okudla umvuzo wezithutho zandla zakhe washo uThixo kaAdamu wathi uNkulunkulu ngoqinisa umuntu okudla ejulukile uyawaphikisa wena lamazwi na uyathokoza yini ngawo uNkulunkulu uma udlukulu ungakusebenzanga ungajukelanga ebusweni bakho uthanda ukudla ungajukelanga ubeka isono phezu kwabo encisha kanti isono sakho amehlo kaNkulunkulu ayathokoza yini ngawe uma udla ukudla ungajukelanga ukwebile lokho kudla isihlabelelo Wasinikela ebuhlungwini bazo uNkulunkulu akathokozi mebona ukudlula ungakusebenzanga nakancane. Noma intombazane uyivile yavama ukukhathaza ukuthatha izinto zamanye amantombazane. Wena kungeneleni esimilweni esibi kangaka na? Sokuba uNkulunkulu akubone usosizini nobuso bakho bunyukubele ngenxa yokulamba. Uzothi uNkulunkulu anjiswe yini? Nazi izandla zakho njena owathi uNkulunkulu Adam lima ulinde. Phumule ngosuku lwesikhombisa. Izinsuku ezisithupha usebenze zonke ungaphuli nalunye isilandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla onke. Yisa bonke abamkhonzayo. Busisa ufodwe namhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Uma ulwaphula olunye kulezi zisithupha athi uNkulunkulu sisebenze. Uyakulivusa ngani? Uyakuthi awulisebenzanga ngani? Ngokuba yiyona imithetho elishumi athi uNkulunkulu ngayaphuli. Mesabe uJehova ugcine imithetho yakhe. Amen. Sihlabelele. Singalibali.